Hey, ngizonixoxela amaphoyisa akona icala ngokugqisha imali Emasendeni. Khona ividiyo kade ngiyiphostile la egroupini la Thuleleni Facebook. Iphoyisa lebe litshontsha imali esitolo laphana. Angazi noma imali mayini belifake ephatheni, but I believe ukuthi bekuyimali. Abaningi bayibukele leyo video leyo. So umuzwa nesithombe sengifikelile ngisifikele ukuthi kusenzima phambili South Africa makuthi uhulumeni ngempela usafisa ukuthi alwe nobugebengu, ngoba kunzima kubantu abarecruitayo sebembalwa ngempela abane-calling yokuthi ngempela sijoyina i-force yaka-SAPS ngokuthi ngempela sizama ukuthi silwisane nobugebengu, because esikhathini samanje South Africa it's all about umuntu ukuthi athole umsebenzi, irrespective ukuthi umuntu ungenaphi, but as long nje mayekwazile ukuthi athole umsebenzi. So noma amaphoyisa eqasha phuma ama-application ama-police station, thatha ama-forms akho wonke umuntu, nomuntu angakaze ayiphophe ngisho nangelilodwa ilanga ukuthi eyiphoyisa, thathwa umngani wakhe, hey uyaqashwa lapha e-police station, SAPS uyaqasha, akhona ama-forms ey'ndaweni ezokuthi nokuthi. Ngaleyo ndlela u-SAPS nawo ufaka nje inethi, ubuya nayo yonke into, ofishi, inkalankala, oxhamu, ofezela, ngaba khona emanzini ofezela, oshobishobi, konke uzokufaka la. Njengoba ukufaka la nje, zizongena vele iy'nkalankala ngaphakathi kanye nofishi. Bakhona abanye oxhamu abazongena la ngaphakathi. Bangenzi lento efunakala kwe-SAPS, bagcine sebona igama lika-SAPS. Ile nto-ke inkinga ngoba uyubona ukuthi nomuntu kade nihleli naye asukume naye nihambe niyofaka, ngoba nifaka ama-application eni e-police station, abe nenhlanhlathathu. Kade nihlala naye kanje, nishibiza naye, ngabe niyashibiza, nibhema nikubhemayo nakuniwenzayo. Mhlampe kwayena umfowabo noma umngani wakhe uyazi nesibhamu esingekho emthethweni, but ngcono ukuthi ngoba eganga mhlawumbe ukuthi phela unaso uyivikelile, aqashwe abe yiphoyisa lo muntu. Uzokwazi ukubuya azobopha umngani wakhe lo amazi unesibhamu esingekho emthethweni, ngoba phela uma ebuya emsebenzini lapho ushila nathi la thina singabangani bakhe, and senza izinto ezingalungile mhlambe, but siyakhuluma nangazo nje, but useyiphoyisa. Yisikhathi esiphila kusona-ke, ngeke futhi ushintshe, uhulumeni ngeke aze ashintshe lesikhathi esinyangaleso, akusafani nakuqala amaphoyisa la khona esatshwa khona ngempela. Angazi nakhona ukuthi kwakuqasheka kanjani futhi, sekhona amaphoyisa lawa kudala, ama-Black Jack, wangena no-Bloom, waba ama-ZP, SAPS, lo sukhona njengamanje. But nje from now on ukuya phambili sisazoba namaphoyisa ayinkinga, okukhombisa ukuthi ngempela umuntu udukile wangena kwi-field angayona yakhe. But into ka-government-ke le, ngizokhuluma nje ngokuthi amaphoyisa ona icala. Before ngene nje futhi nakhona ngazi ukuthi maseqashiwe ukuthi abantu badeploya kanjani, noma mhlawumbe kuthiwa yini babizwa ngo-crew, kwi-crew ofakwa kuyona, ngabe mhlawumbe nonke ni-assemble as a new crew, noma mhlawumbe ufaka kubantu abangaphambili. Imagine-ke ingane yakho kade ngempela iyimisele ekhaya kuyasontwa, ayizwani nento ebhedayo, iyofakwa kwi-crew ey'ngwenye ey'ndala enoqoqo emhlane oqinile, vele nje zona zishaya i-corruption la. Iyangena-ke ingane yabantu la, iyajoyina la, kuhanjwa ngeveni kanje collect imali, ngabe collect imali nayo ikhona ihlele. Izothini yona mcabanga? Izoba nawo aqinile ukuthi iphikisane nalabo zakwabo labo, itshelwani, yenzani, yenze njani? Noma mhlawumbe ngabe lapha ka-Metropolis-ke laba abangayidli ilantshi esikhafutini sabo nje, imoto yomuntu omnyama nje emalokishini, bahambe bevimba ama-road block bafuna. Niyawazi ama-Metropolis, niyazi, nawe ngakini uyazi. Wakalibona iphosa wena lalo mgwaqo, wena liphethe isikhafutini selihleli phansi, abalivula isikhafutini lidla, ngoba fica bengena koNando's, ko-Steers nako-Spurs. Yinini ilantshi yabo, yinina futhi ngisho i-breakfast yabo yinina la, noplastiki okungena ekhaya yinina la. Uyazi nawe ubona phakathi kwedebheni komhlanga lapho nifica u-Metropolis umile emhlanga lapho ushekha ney'moto zabantu lapha emhlanga, but ngala ey'ndaweni zabantu ubafica khona. Khona sebazi bebekumisa ukuthi aletha into yethu mfethu yabo, nawe usuke ungasathi eyi mfethu ayimi bamba na-R50 udlule, yekoshisa nyama ibona. Kade ngibuka nje ingane ey'qashiwe la uMeyokhawunda la nomkhandlu wakhe wethiko, nazi lezi ey'mile y'bhale iy'moto zabantu emgwaqeni ey'pakiwe laphana, fica iy'lenda laphana. Ngithi yabo angazi noma kwakukhethwa uMiss Metropolis noma kwakukhethwani, but awufice laba basey'motweni bakhuluphele ungathi iy'nkomo ziyohlatshwa, ubone ukuthi kade babedla imali zabantu, badla ngisho inyama
eyosiwe le abayidla njalo behlise ngamanzi behlisa ngogoloka bakukhulu phela bayaqhuma uma ungathi njake kubekwa i-competition yokugijima la ka-Metropolis sibone ukuthi bayaqasheka ngendlela kade bayenza ngebetraining ngokugijima baningi olimi olungaphumela ngaphandle kodwa-ke ngeke ngithini bavunywe isikhathi nawo idlani ngane zakwethu makudleka dlanini impela nabo lezi ngane ey'bhala iy'moto amathili lapha nemigwaqo egcwele itheku leli ziyafisa nazo ungena ey'motweni lezi zihambe y'cashe o-20 rand no-100 rand la kuma nemigwaqeni nazo ziyakufisa lokho yabo ubone seyihlanganisela ngosami i-breakfast noma i-lunch mhlawumbe ubone dabuka uma udlule uzenzima but lezi ey'hlele ey'motweni khona nje engangambona ongakanani angifuni ukusho ngisho ubulili bakhe ngathi ngithatha ifoni ngifisa ukuthi ngifuna ukumshutha uyangabona ngathi wathi ngivele ngimyeke izinto ey'khona-ke bafethu ukuthi isikhathi esiphila kusona aqasheka abantu abarong kuma-field arong ngesikhathi esirong cha la kunabafethu la bafethu babamba inkunzi ngicela ungabasho amagama abo ngifihle futhi nendawo ebahlala kuyona nokuthi icala balenzaphi labafethu bebengasebenzi nabo ngofingameni bebephuma nje bangene emgwaqeni babheke iy'moto zemali ezidlule emgwaqeni ngenhlanhla-ke bahlangana nenye ifree bayilandela kuwumsombuluko yaya kwelinye lamadolobha amancane la ngaphansi kwetheku bafike bayibuka yehlisa amatromoro kwangena ngaphakathi ebhenki kwaphinda futhi waphuma walanda amanye amatromoro ungena ngaphakathi ebhenki hayi nangomsombuluko zawo futhi same sikhathi baphuma bathi kufree nazi le moto iyaqhamuka futhi bayilandela hawu fika futhi lapho same bank yenza the very same thing ngena phuma landa phuma ngena hayi nangomsombuluko esithathu futhi the very same thing same time same place nazi le moto hayi kwathi kolika-4 bathi hayi sihle sesiphambili bashona phambili bafike bama lapha ngaphandle balinda yaqhamuka futhi ngesikhathi eyifike ngaso hayo babuka ayenza hayi phinde futhi elilande isonto leli lika-5 phinde futhi nakhona bafike bama babuka basave hayi bafethu hayi check no cost akhulu ukuthi hayi kwathiwa bafana phezu kwayo hawu bafethu-ke baqoqa ithuluzi abafethu vele banale ithuluzi baqoqa ithuluzi bahlala kuyona bafike nje athi ifika nje yafika vele sebemi ngama-position bagxuma bahlala caphuna imali befaka yagcwala ibhuthi bangena emotweni bangena i-freeway that one freeway that fast lane bahlala kuyona umuntu ohlele esiteringini bahlala kuyona into abavele bayenza ngoba yenye amakhampani amakhulu le ethwele imali and futhi kwakusebhenki bathi mabe biza i-support ne-emergency ukuthi iphakame i-backup bavele kwaphakanyiswa ibhanoyi because imali laphana yayinkulu engaphezu kwe-M kwaphakanyiswa ibhanoyi laphakama ibhanoyi laphakama lithemba lingakufuyela ispota le moto le egijimisa kwe-quantum ama-quantum yawazi-ke lifuna imoto phambi kwayo hayi but la ngabe selindizela ukuthi isound yalo nokuthi ibonakale kule moto la ndiza nje kude imoto la ibona le kude but la selibeka nje ukuthi esweni hayi yeza le moto yeza yona lokhu nje kuphela li-communicator ne-force legijima phansi emaphoyisa ukuthi nemoto endonokuthi hayi yafika le moto yangena elokishini yangena kulona yahamba bafika bangena kulo muzi unesango bavula isango bavula igaraji bafaka imoto egaraji bavala isango bavala igaraji la kulo muzi abangena kona umuzi wephoyisa kanza kwethu umuzi wephoyisa elokhu wabo nabo futhi lisebenza nabo but lisemsebenzini lo asazi-ke laliparticipate ngani kumsebenzi sonke awukho omunye umnyango ile roller dog kuphela khona leli garaji leli bakhipha-ke ithuluzi babeka phansi bakhipha-ke imali babeka la phansi kwakhathwa njengoba kukhathwa nje ibhanoyi la ngaphandle liyasignala ukuthi hey lowo muzi lowo afika-ke obaba bamboza umuzi bakaka ngaphandle baqeda umuzi base besho-ke nge-speaker sabo basiphatha hey phumani thina sesifikile amaphoyisa manilo nje sinishaya ikhanda phumani awukho omunye umnyango ile roller door bangene kona la bayivula ngempela roller door baphuma basarenda hawu bangena obaba bayifica imali sapha ibekwe phansi yonke la hayi-ke kwayilo tapa yoka kuthiwa begqoke ngisho ama-tight yabo amaphoyisa angazi amaphoyisa agqoka ama-tight
bayigqisha-ke imali Emasendeni. Nalona lucapha ngamandla akhe wagqisha Emasendeni, wagqisha. Wagqisha impela kusho azasinda amasende lawa ngithi yabo. Ukuthi imali le egcwele ngale andini ukuze ubonakale phela umntu ugqishe ngawo ukuthi into yini kanti inesisende yini. Bagqisha baqeda-ke hhayi-ke base beyababopha-ke. Yababopha-ke yenziwe icala ngendlela enziwa ngayo-ke yabo. Phahlekwa kunamekwa lapha kunamekwa labagwebe ecala. Labagweba nje sahlala nabo impela ejele benza i-appeal abafethu bayenza i-appeal. Hhayi-ke yayilalela-ke i-High Court i-appeal yabo. Kwi-appeal kuhanjwa ngesitatimende sika-pilot. Pilot kuyena-ke nje wanqamula iswishi yonke kwavele kwamnyama yonke into. Uthi upilot mina ngabizwa ngesikhathi esingaka after inkunzi siyenzekile. And likely vele ngangikhona vele la kuhlala khona amabhanoyi. Ukutake offer kwaba ama-minute amangaka kwayima i-chopper iphakama. Esikhathini esingaka ngabe sengispothile le moto. So within from the robbery itself nokuthi ngifike kuyona imoto kusho ukuthi kwaba imizuzu nje emncane kabi. Ngayibona imoto ngayilandela-ke akukho imoto lapho eyake yadlula khona. Yazi imoto yayongena kulo muzi yangena kuwona. Nami ngawa-direct amaphoyisa aze ayofika kulo muzi lo imoto engene khona. Imali ekuthiwa ithathiwe laphaya it was 3 million. Imali ethathiwe. But uma sekuficakala la imali esikhona ayi-correspond lo 3 million lo othathiwe laphana. Akusewona u 3 million. Abameli bami ngokuthi nje okusho ukuthi aba-client ethu ayirobhela imali nje kwenye indawo le engakaze ireport nokureport ukuze kube manje. So Nkosi yenkantolo sicela usinikeze imali nama-client ami siphume sihambe because akuyona le mali ethathwe laphana. Futhi laba abathethe le mali basazotholakala amaphoyisa ahambe umsebenzi wabo ngoba uthi upilot awukho la badlula khona. Pho ishonephi le mali? Because that is 3 million. Imali ethola la usona 3 million. And uyasho futhi akukho mnyango khona amaphoyisa laphana kwashutha ngisho izithombe nazi phambi kwakho Nkosi yenkantolo. Ishonephi le mali? Ngoba phela ayinyuswanga. Hayi kwacacisa inkantolo ngempela iliyabona icala liyafa. Lafa icala. Lafa. Phela ukuthi phela amaphoyisa inkantolo ngeke ithi abanikezwe imali. Baphuma baba ama-free countrymen bayodla amabusane ngaphandle. Lafa icala. Libulawa amaphoyisa ezandleni zabo amaphoyisa ngothatha imali Agqishe Emasendeni. So yeah, that is South Africa for you. Kuyenzeka izinto ziyenzeka. Umbutho amaphoyisa nakhona kunzima abafethu nabo bathole kanzima. Sizwe sikhala ngobugebengu ngapha namaphoyisa athalisana nobugebengu but nangaphakathi kuwona namaphoyisa angathembekile kunzima-ke bafethu. Sesikhathini ukuthi umuntu abheke okwakhe ngempela ukuthi nami ngibhekele ekhaya makulephi ekhaya njani ufuna ngikwazi nami ukuthi ngisupport umndeni wami ukuthi kwenzana emsebenzini kukuwena ukuthi uyakumele noma akumelini. And indlela ubugebengu obuyibona akekho futhi uminister ongathi uya-appointwa njengamanje ongenza umehluko. Even nabakhona nabasazongena because phela nabakhona njengamanje ngeke baphathe forever. Ayikho into ayoyenza eyohluka yoba umehluko esikhathini samanje kunzima. Umsebenzi engekho nje khona abantu ngempela ubugebengu baphila ngabo futhi ayikho into abayicabanga yenye. Bathi siyakhona siyofela khona ngoba ofesayo o-qualified onama-degree nama-diploma umsebenzi akawutholi. But oyebugebengeni ulale edlile okungeyona-ke into right nakhona wenza ubugebengu. Abantu babenza ngoba ngempela ngekho into abazoyenza yabo. Ngeke ngikhulume ngabantu aba-greedy abenza ubugebengu ngoba sebe-greedy. So nje bengithi nje angixoxe lokho ukuthi amaphoyisa akalibulala icala agqishe imali Emasendeni amaphoyisa. Bye bye nisale kahle.